Usawubona ma? Ya, ngibona ngibona. Yebo, ngiyaphila. Hayi uyena umkhwenyana wakho lo owawufunekeni inkomo le yengane le yakwakho yona le oyizalayo ingane. Hayi ngizela ngithi-ke angithi wawufuna intombi wawufune iy'nkomo zakwakho ngokuthi ingane yakho isayiy'ntombi nje zakwayo iphelele. Uze nje ufika nje ekhaya ufika lapha kumama uzokhuluma lolo daba olukanjalo. Oh, awenza into akufanele uyenze. Na sengithi-ke njengamanje le nto akufanele uyenze-ke yayi-wrong ngoba mina ngilinde ngikhulume ma, yabo, ngoba yena lento engayifica kuyenako umntanakho, yabo, hhayi yayingeyona le nto le wena owawuyifikela nje ushunqa lapha ekhaya, yayingeyona leyo nto nje, yayingeyona futhi kakhulu, hhayi hlampe kancane, hhayi ngafika nje sekugqekeziwe sebey'qalela abafana. Ngingazi-ke noma hlampe uma wayekwazi lokho. Ngithi-ke ma ngoba ngeke ngisaqala phansi, ngithi-ke mina njengamanje ngoba nje nguwumfana nje owayikhipha iy'nkomo lapho zomntanakho, ngithi ngiyayifuna manje back lezo y'nkomo engayikhiphela mina into engekho ukuthi mhlawumbe ngiyifuna lapho. Angithi wena wawuy'funephi kanti iy'nkomo? Abona ukuthi wena mama wasuke wangenelela sisemathandweni ethu ey'ngane, wena wangenelela ngesikhathi esi-wrong esingakashayi. Wakhuluma nje kodwa nawe umntanakho. Oh, wakwenza lokho wakwenza kwakumele wenze njani? Okay, sengiyakutshela-ke manje ukuthi hhayi lokho wawukwenza uthi wena ku-best for ingane yakho akukhona-ke manje sengiyakutshela namhlanje ukuthi akukhona lokho wawuy'tshela ukuthi wena ikhona ngoba wawuy'tshela wawungazi wawuy'tshela iy'nkomo za isiyaphenduka indaba, ngiyakuqola manje. Ngikuqola kanjani? Ngidinga iy'nkomo zakithi nje. Ungilindile kanti uma usiyalisana yini nalolu daba ngoba mina phela awu wena ngijwayele imizingane kanti lokho ukwenza kithi kusho ukuthi ingoba vele anginandoda ngoba phela uyazi nawe ukuthi lapha ekhaya kithi ayikho indoda ekhona, khona umama. Yabona ukuthi ingane yakho uyakushisa ngoba kwakuyinto engekho-ke leyo. Iy'nkomo zakithi ngiyayidinga, hhayi and futhi-ke hhayi ngiyayidinga ngempela ngoba ngeke nje kuze kuthole ukuphumula ngingayitholanga, yabo. Awuphetha ngokuthi ngifike kahle kahle awufuni nalezi nkomo. Ngeke saphuma kube hey lo mama kodwa yazi bakwethu ngifanga ngithini kuwena mama, ngifanga ngize mhlawumbe ngichaze ngithini, mhlawumbe ngize ngithi ngiyayifuna kange
Hayi musufaka uBlack Life i-organization engisizayo yabo, i-program kahle kahle engisizayo. Iyona engisizayo ukuthi lolu daba lolu ngiyithole into esa-justice yabo. Ngoba iyadingeka i-justice khona kulolu daba olukanje. Umdala nje ukhulile uney'ngane nawe. Mhlawumbe uyakwazi lokho. Oh, ingane yakho kodwa busuhlelile ukukhuluma nawe uqala ngoba uthi angiza. Ngoba phela lapho vele ngiyofika sengifika nje ney'moto noma neveni sezolanda iy'nkomo nje zakithi. Phelele kanjalo kuzobe kungazi ukuzolwisa muntu futhi kobe nje. Oh. Ya sobe sesikhuluma nje kobe sekuyibonus ukukhuluma kodwa phela vele lento ayikhulumisi mina ngofika ngithathe iy'nkomo zami nje sesokhuluma lokho esesizokukhuluma kodwa akukho engiyokuzwa lapho ngoba vele iy'nkomo ngiyayidinga zona. Hayi kulungile ma ngiyabonga ngiyayicela kodwa iy'nkomo zami yabo ngoba mhlampe ikona noma mhlampe ikona ukucela ngiyayifuna iy'nkomo zakithi and futhi hayi ngoba uphetha kanjalo ngokwakho hayi ake sithi ngiyakuzwa ma kodwa iy'nkomo zakithi zona ngizoyithola iy'nkomo zasekhaya ngizofika lapho kulowo muzi lo ngizofika ngizoyilanda iy'nkomo zami engayikhiphela into engekho yazi nawe kwakuthiwa umuntu wesilisa ongeke uyivume leya nto wena. Hayi uphetha ngalokho hayi kodwa iy'nkomo uhlale nje yabo ngoba uhleli ngoba nje kuyimanje uhleli lapho uhlale wazi njengoba uhleli nje. Hayi so icela ivuthiwe ekugcineni kodwa zona iy'nkomo zakithi ngiyayidinga.